Umlandeli kaMaskandi uphinde abe umlandeli kaMthandeni uKhuzani Elisha Manqele uthi ngamane kuthiwa ngempela umhlaba uyabhubha kunokuthi alandele uKhuzani. Akayibekanga izathu zakhe obala kodwa uthe zikhona izathu zimenza ukuthi athi yena ngeke aze amlandele uKhuzani nangephutha. Uthe ngamane alandele obaba uMakitaza nobaba uVusiXimba, cha uKhuzani impela hhayi ushaya phansi ngonyawo. Khona abantu lana abafisa engathi wonke umuntu owumlandeli wamaskandi engalandela insizwa le yasenkandla okuKhuzani uMpungose. Ubani? Mpungose, waMpungose. Cha bafowethu, mina nje ngeke nginezathu ey'thize yabona. Awu ngamane ngilandela oMakitaza yabona umculo lo ayicula nala uMakitaza noma sibuyisele uMqabulasheshe egemini yabona. Hhayi silandele bona, mina ngeke bafethu, ngeke ngeke bafethu, noma kuthi ngibuka nje mina ngeke, cha ngeke uwulandele umculo waleya nsizwa, angizonto umculo angeke uwulandele ngezathu ey'thize. Awu ngamanga ngilandela uMakitaza, hayi bo.